Big man. Okay. So good this time. Okay, Sean. Kunjani sis? Happy phone. There shall never be peace in South Africa. Kubalo itolo manje. Isigebengu esincane. Zakhala. Hello. I'm finally here. Oh my God. Such a long time. Oh, I'm sure, but you see me on your social. I do. Oh my gosh, I'm happy to see you. I'm happy to see you too. What the full one on Tata La Femu? Oh, big man. Yeah. Chicken bomb is South African. Chicken bomb. Hayi bafana bakithi. Abehambile 7 rand in a dollar siyafuna siyademand. Yes. Thanks ne-G20 leyo siyase. Ukhohle ukusho ukuthi happy birthday Ramaphosa. Happy birthday. Happy birthday! Happy birthday, Rama Rama! I say point to Bafana Bagithi. Bathe asingesiphinde siye point sibheke khona njengamanje. Siyafika epoint kungekudala. La siye khona. Sibetha umkhwanazi. Ukhona ozoboshwa. Sibetha umkhwanazi. Ukhona ozoboshwa.
I'm right. Amaphoyisa alunga abantu niyahlupa bukakhipha ibhamu manje amaphoyisa akhipha ibhamu amaphoyisa ase-ready guys. Siyakhala abafana bakithi. Kubi amaphoyisa ready ngapha. Siyakhala. Sibheke point bafana bakithi. Ila isakhona. Hey, yabila. Bayabaleka manje. Yakhala. Obani labo? Baleka shona le. Selenge bonkolo manje zini. Ubalo uyena uqala i-chaos njengoba abantu bebhiyemeni belofaka ibhantshi eliphepha uthi imashi ibhalwe kuyena ngithi mina first but iba nendlela e-right yokukhuluma le ungathi uyena oqale leyo because it's a shutdown. Hayi ngiyacabanga kodwa. Athethi ulungisile. Ngiyacabanga. Nangasathenga ngabe. Nangasathenga. Usafuna ukuthenga khona lapho. Phela intambo. Sepoint ke manje bafana bakithi. Hayi baba sobe sikhona siwusuku. Phela niphana ngemali la. Ade ngimthumile. Nikuphi? Lani busy nibuka live nikuphi? Songene point ke manje. Sepoint. Sepoint manje. Sidelanga point. Hayi sepoint manje. Siphindela khona ke njengamanje.
From the start, the progress is everybody marching. There is nothing new. Okay, let's go. I'm like, everything is not yet complete. We select I know what's Amarapa bullets are ready. Amatia gas. Abalete. When you go by hata hapo amechea la bana ndio baba zofuna shell mafasi kobe point amaphoyisa anqaba la amaphoyisa asebenzisa izama azakhala nje bafana
laba abana bakithi. Uma kwenzeke manje awathatha imic lezo lezithela athi nje ayithele phansi bangomthetho wangibathala phasi then aba-adress yabo ngoba abantu balimala abantu la asifanele But the problem ukuthi ba-applyela ukuthi ihamba le aba-applyelanga ukuthi iye phambili problem ileyo. Hayibo, yazi amaphoyisa mina ngosami ngiyawesaba ngoba Wrong i-route bingayi la manje abantu bafuna ukuya Mefanele lishone le so laba bafuna ke point. Yakhala bafana bakithi hayi nathi lento engiyishoyo kwesifohle la. Okay guys, njengobanibona it's a stand off between amaphoyisa nabantu bafuna ukungena baye lapha epoint. Amaphoyisa abavumeli because that's route ayikhona. So abantu bathi bafuna ukungena amaphoyisa nawa standing ready on attention. Unjani mfethu? Yaphila mfethu. Azakhala nibaxoxene bashonele ngoba bazolimala ngempela. Lokhu asebemile lapho bafuna ukubona as you can see now abanikazi bepoint.
i-wheelchairs kumele sengala noma asikhuzane. Bafuna ukuza, bafuna ukuza. Asikhuzane phela sisodwa. Abafuna ukuza. Kushubile bafethu, kushubile. It's hectic. Kubi. Stand off between amaphoyisa la. Asambeni angithi abafuna ukulalela. Athi ngibakhuza. Guys, asambeni guys, asambeni. Sukumani sihamba, asambeni. Asesolimala, asambeni lungile. Sobuya ngelinye ilanga asamba. Asambeni. Wozandla. Hey, wozandla, asambeni lungile. Sobuya ngelinye ilanga asamba. Asambeni, shonele. Asamba. Sizobuya konye, sobuya next week. Angazi nami basilungile, asiyenze njengoba besho. Asambeni. Sambeni amaphoyisa yathi akulabantu wayekeni. Sambeni. Asambeni. Ay, next week sobuya. Asambeni. Sohamba sowenza application siye. Asambeni. Kubani bangakanani lapha ya? Bangakanani? Siyana bafisa ukwenza ama-operations sathi Hayi asambeni. Abantu balethelwe balethelwe thina asambeni. Kodwa khona ukushuba kusazoshuba eSouth Africa ngothi ngasho. Hayi asambeni. Baba sesikhuluma iqiniso. Sesikhuluma iqiniso kodwa niyabavikela lapha. Nawe okusalayo niyawenza yini webaba lapha? Ama-rules and regulation niyawenza yini lapha ePhoyinti? Lapha ePhoyinti niyawenza ama-rules and regulation. Wena ukhuluma ngama-rules and regulation. Ayahlula lapha ePhoyinti. Ama-rules and regulation ePhoyinti ayahlula. Kodwa uma uyithina niyawazi. Nize nibe ba-100 nize lethina kodwa lapha anikwazi ukubakhipha lapha. Umbhede nje indaba yale country le kumele ilungiswe le country le and izolunga shame zakhana. Ha ha ha.
No problem, no problem. Uzokhala la eSouth Africa ngosingasho. Ibhidoleni. Ibhidoleni. Awufuna yona? Yebo. Sidlalile Sikhathele. Oh, you video this. Sikhathele. South Africa, bengase Eastern Cape bakatiyela, ndikhathele, ndizosapota nabazulu. Yewe sana sikhathele, sidikiwe ngoku sidikiwe. La country ya Ramaphosa asinenkinga akasinaki. Kephi yakwazi ukunaka ama-foreigner. Sithi mabahambe. Sikhathele. Asoyiki next sikhathele. Sithi mabahambe. Awuzakhala abafana bakithi la. Hayi amaphoyisa azolala ezwile namhlanje. Yampethu. Right. Uyaphila? Kunjani? Ngibonile usuthetha lapha. Uthi izwe lethu leli. Lethu leli. It is our home. It is our home. Asinayo elinye. Awahambe. Abahambe. Ngena uthi Awe ma. sengabe kuzovaleka. Ungene ndawo seduze. Ngisebenza e-Rospet. Kodwa uzokhava. Yazwa. Noma ngafika suka. Ngine-faith ukuthi uzokhava. Ngabihamba ngishike. Akuzoba nzima kulo December hayi sesibona. Ngizomjana 16 olandelayo. Bawufuna la. Amaphoyisa wona. 21 yini ngo-21. Oh yeah. Bathenje laba bamashi bangazi ufanele uboycott itolo and whatnot. So it's not an actual march, it's just like a demonstration. I don't know what's the right word. But ungathengi ndawo, ungarequest nje. Bafuna kahle kahle ukulimaza umnotho. That's the whole point. Ukuthi makulimala umnotho, same thing abazama ukuyenza nala. Ukuthi the only way uhulumeni uthatha serious makulimala umnotho because otherwise nje basibona ngathi sayidlalela nje. Oh no problem. Thank you. Anisebahle nise-cute nje. We moya engcwele kazi kwenzakalani ke lapha phambili. We. Hello, how are you? Yaphila. Ngingavulela uyibone nawe inbox ovela ukhathana ube yimini. Nangu big man. Yeah, big man. Are you ready ukugijima? Hayi kuzogijima la. Ngiyakutshela. So sifika la siyakhona. Buka umlungu. Wenze nangu. Umlungu indokana. Yabe ukubani wena? Ukubani? Wakwabani? Unani? Ufunani? Wenzani? Usebenzaphi? Mtsheleni bo. Hayi bo. Azomasha ma. Hayi bazalane ngeke. Amaphoyisa cishe kwashawa nobonani. Ngikuphoyisa abantu. Ipoint belaba manje amaphoyisa lamu. Ngimtukisile ngathi siyale. So ngifuna umfonela ngimthethisa la. Oh shame. Njoba angiyeza phela ikwenye phone ngiyaqhazamisa. Ikhona la. Ngimtukisile manje ngifuna ukumlanda. Kodwa shapo zethi Ngizolala nizwile namhlanje. Uzobune fika. Noma 6 pack. abangu Monday. Lapho kusawu Monday bafethu hey. Kodwa le ibalekile ukuthi mayenzeke. Ngamfonela nalapho. Ayezophendula kodwa. Oh ngikhathele ukugijima le gang iyagijima mfana ayakudlala. Laba badlali. Yabo amamasha ethu.
ukuthi asuke se-peaceful ngampela. Akhali peaceful la, ziyakhala. Hayi namhlanje ngeke bakhohle. Azagijima amaphoyisa. Ngiyakufuna ngikuphikisile. Awe mani awafuthi lapha ya. Naba ya. Hayi sesiyafika la provincial office. Sihambe ngo-West Street sajika. Mtshela usisilanga sePoint mawuzongena uya ngase. Sihamba ngo-opposite le encounter Pond Road. Awe mani abazoshayana Kahle sesifikile futhi. Uyabo provincial head office. Hayi abonke bangeniwe ePoint la bezolinyana. Ngifuna ubuye ngakho ngifuna. Na amaphoyisa la mangakanani. Buya uze ngesikole lesi. Ice rank. Fika ujike ngo-ice rank ngo-right uzosibona-ke ngeke ungasiboni. Ungajombi irobot lakhona ujike ngalo ngo-right uma uthi sasemotweni. Sure, ngiyabonga. Ngimdukisile yazi. Manje sengifuna. Uthi ukephi nendawo? Uhambe waya SCR. Ovela uzoyifica khona. Uhande lo abawushaye. Manje nalabo lokho. Bayiphaka nje belo bephikisana. Uthi senzeni khona othelethi lizwe. Akuzufana ngomani. Mabavale mrambo bavale. Bavale chini. Bavale chini. Ukibhame iphethe amaphoyisa mfana. Yabona ibhame iphethe amaphoyisa. Ziredi zihlohlo bazobaphethe ngisho ama-bullets ama-live rounds phela lawo. Sekufike nalo. Ngiyambona. Hayi lona ngajabula usidubula. Hayi ngenza iphathi. Uthe baba edile kade beba ngapha. Baba edile I think balande ngisho private security awubonanga. Hayi bivele khona besama la start. Ngisho khona lokho. Line. Ukuthi waye bebeyilanda for Gada uWest Street noSmith. For what? Nje bahlale bekhona. Baqasho ba? Angasi ngisho sona amaSulman. Hayi bani. Ibhame iphethe amaphoyisa ngiyasaba wena. Ukazingakanani? Isitshekisa kana lutho. Akana right ukuthi ufudiniwe. Sosokile abe right leseni. Oya wonke yena right. Sosokase abe right. Yena phoyisa aphuma ngathi phezulu. No, but I used to have a it's not a physical march. But it's like a march, like a strike, sort of, where they're not, they're encouraging not to swallow, not to spend your money at all. I'm so tired, Benant. Like action in our phone. Record
you guys. It's serious. Bashayela kabi emapilitini yebo sekusale ngisho nezicathulo bokuhanja kwamasokisi sini ubandi sabe ngisathe ngiyakubuza namaphoyisa sebenzekeni manje sebenzekeni hayi kuyaliwa shame Siyalinda nzema Hi guys, how are you? We are marching. Nihlaleleni nemafonini. Nihlaleleni guys emafonini. Izwe liyahamba. Sinitshela every day izwe liyahamba. Musani uhlale efonini because uhlale efonini angeke sasiza njengamanje. Ngoba ngelinye ilanga kwaleyo phone izobe inganayo indawo in this country. Kule country izophelela ivalue kayona kwawena nje uzobe ungasana value so umuntu nje ngoba nakho owasa South Africa sukane emafonini guys yasetshenzwa no hey How
amakhosi abe impela athi enough yona nto kumele yenze njengoba sika amadoda ase-South Africa awayeka utshwala kulethi manje kulethi indaba yokuthi ungaqoqana notshwala into ilizwe lihambe nanti ama-Palestine angenile awanamaphepha nansi Cape Town ngale kuthiwa ifanda ngo-50 billion abanikwe wona bayaconfirm baze baba neflegi labo so ithini into ithi amakhosi ase-Cape Town awasukume induna ayisukume isikhathi sokuthi manje njengoba kukhona i-martial law ne-national shutdown kukhona amaqembu ezepolitiki ahlanganyeleni manje sibe into eyodwa sithi enough is enough. Yes, enough is enough. I-Cape Town ifuna ukuyimela manje ithola 50 billion njengamanje bathi bayenza labeza kwi-G20 njengoba belethe ama-Palestina basebenzisa i-focus bafuna uma befika kwe-G20 njengoba kungama-20 khona bafuna ama-mineral khona bafuna igolide khona bafuna ama-chemical akwenza amabhedi njengoba kusalile umzimba so bafuna enough is enough madoda alelizwe nizophaphama senikhokha ama-rate emakhaya one day nizokhokha ama-rate emakhaya one day nizokhokhela indawo zokungcwaba abantu bakini so-ke le nto lena not about ukuthi thina siyahlanya njengoba siyeke into esiyenzayo siza lapha ngoba sifuna iy'ngane zethu zibe nekusasa sifuna iy'ngane zethu zikwazi ukuthi ibhenefithe ngelinye ilanga so-ke uhulumeni wase-South Africa akanandaba nathi umukela abantu abangenamaphepha wabamukela ecourt wakhuluma izingisi esikhulu ezingaka wathi sempati masimbamani lawa washona ngoba ekugcineni nathi sinalo uzwelo kodwa ngeke ube nozwelo ngezwe lase-South Africa ngizothi emakhosini amakhosi uma ngabe engasukumi uma amakhosi engasukumi abe nengqungquthela yamakhosi onke lapha e-South Africa eyeka ukuhlukana kwembono ezothi sizolwela izwe lethu siyophaphama singenandawo bukani ngiyanitshela so njengoba sikhona sihamba sihlangene ubona abantu bebangaka asikho happy yilokho bafowethu siyabonga Amen. Amanda. Siyabonga mfowethu. Awethu. Africa. Mayibuye. Hello,
Mindani, are you okay? I'm not okay, man. This is so much. Everybody's got a problem, man. Everyone. And the woman, they're not going to go. Because the van is MK. Oh, yeah. I think we just need to get this thing. We've proven our points. We've done everything we need to do. And to rise. As someone says, I don't know why. Now, amanye athi ofethu asafuna ukuperish crowd ishona le ngoba izophuma esandleni abanye bathi asenze la abanye bathi asambe amaphoyisa lawo they divided themselves. No. Guys, I need to save my battery. Bye-bye.